Izingelosi ngezakho, amandla nenkazimulo ngawakho. Wena uNkulunkulu ongaguqukiyo. Thatha indawo yakho Nkosi yami uJesu. Khuluma njengoNkulunkulu phakathi kwethu. Khuluma usize ukuphila kwethu. Fihla mina uvele wena unguThixo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Haleluya. Angithathe ithuba ngibingelele ubaba wethu udokotela Archbishop MJ Mavundla. Baba wami. Haleluya. Ubaba wethu. Ubaba wami. Haleluya. Ngiyabingelela uBishop Bishop Xulu, Bishop Dlamini egameni likaJesu. Ngibingelela abefundisi bonke egameni likaJesu. Ngiyabingelela obaba egameni likaJesu. Ngibingelele omama ngithi happy Mother's Day. Ngiyabingelela ama DDs. Yes. Okay. All right. Ngibingelela ama DDs. Hallelujah. Ngikhumbula ngithanda amasezithi. Yes. Hallelujah. Ngiyabingelela abantu abasha insizwa nezintombi. Imbali. Izinkwa zokubukwa. Bingelela insizwa inamandla. Indlu yamandla. Hallelujah. Ngibingelela ibandla lanamhlanje. uSunday School egameni likaJesu. Ngiyabingelela i-leadership yonke yebandla lasehamba vangeli egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Haleluya. Ngiyabingelela ibandla likaJesu. Umakoti wewundlu egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Angiqale ngokubonga bazalwane. Ubaba ushilo ukuthi wayekhona. Siyabonga kakhulu siwumndeni wakaDludla. Haleluya. Siyabonga kakhulu kuba kwethu wayekhona eh no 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 Bishop Xulu nebandla ihamba vangeli yayikhona. Cela nishaye izandla bazalwane. Haleluya. Sabonga kakhulu baze siyabonga kakhulu sajabula kakhulu nalwenza usuku lethu laba isibusiso. Amen. Ubukhona benu bazalwane basithobisa kakhulu. Angixolisele ubaba uDludla akakwazanga ukuba khona ubefisa kakhulu ukuba khona wangakwazi ngenxa yomsebenzi ubexinwe kakhulu umsebenzi kodwa kungekudala sizokumbona ekhona phakathi kwethu. Amen. Angiphinde ngibonge bazalwane seningithobise kakhulu kwamanje ke ukuthi omama bathi bayangamukela omama ngosuku lomama ibandla lonke bazalwane langamukela bazalwane ngiyathoba kakhulu ningifisela amahloni ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise amen haleluya Ah, ubaba ke uthe angime lapha endaweni yakhe namhlanje. Jesus. Hallelujah. Akuyona into encane baba. Amen. Indawo uNkulunkulu ubaba amethembe ngayo. Sengathi uNkulunkulu angakhuluma inhliziyo yakhe. Asifunde izwi lenkosi bazalwane incwadi yamaHubo chapter 18. Siqala ukufunda ku-verse number 12. Sigcina ku-verse number 30. Ihubo uchapter 18 from verse number 12. I mean to verse number 22. Asiqale ku-22 bazalwane lezi ezinye sizobuyela kuzona. From verse number 22. Ngokuba yonke imithetho yakhe yayiphambi kwami neyimiso zakhe angivumanga uba zisuke kimi ngangiphelele kuye ngabuxwaya ububi uJehova wayesebuyisela kimi njengokulunga kwami Njengokuhlanzeka kwezandla zami phambi kwamehlo akhe. Othembekileyo uyazibonakalisa ekuthembekile. Umuntu oqotho uzibonakalisa uqotho. Ohlanzekileyo uyazibonakalisa uhlanzekile. Koyisigwegwe uyazibonakalisa unenkani. Ngokuba wena uyabasindisa abantu abathobekileyo. Kepha amehlo abaqhoshileyo uyawathobisa. Ngokuba wena uyokhela isibani sami. UJehova uNkulunkulu wami uyakhanyisa ubumnyama bami. Ngokuba ngawe ngahlasela impi. NgoNkulunkulu wami ngingeqa ugange. Indlela kaNkulunkulu iphelele. Izwi likaJehova lihlanzekile. Yena uyisihlangu kubo bonke abaphephela kuye. Cela ukhuleke. Baba siyabonga izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele liphilile namandla lingamandla ethu uNkulunkulu wami ongcwele siyabonga ekuseni nje baba namandla wonke kwamukela baba izwi lakho ngezandla zombili siyabonga ungena endlini yakho sibe semkhandlwini wakho sikothe uyinkosi siyabonga baba wethu ongcwele khuluma ke Nkosi uJesu Baba ngencekukazi yakho osuyimisile phambi kwethu seluyilizwi lakho baba wethu ongcwele linguwe isibili khuluma baba ongcwele silalele in Jesus mighty name we pray amen amen haleluya amen ihubo likaDavide fisa nje sibheke ihubo likaDavide Ihubo chapter 18. UDavide wazaleka ngendlela engajwayelekile. Jesus. Ezalwa uJese. Indodana encane kaJese. Mm. Babekhona abafowabo abadala. Indlela yena azaleka ngayo yamenza uJese angamthandi. Ngoba wayengaqondi kahle noma ingane yakhe noma kwenzakaleni. Ngenxa yesimo esaba khona ke kwaze kwafika lapho. Nabafowabo futhi babengamthandi. Kwathatha umfana omncane nje wayiswe ezimvini. Uyacabanga i-last born kumele ngabe umuntu ohlele endlini uthunjana. Yasazi isigcino. Isigcino yiqanda. Kumele ngabe lo uhleli la eduze kababa uwothi umlilo udle kusala kubaba kodwa kuthathwa lo uyiswa lapha ehlane uyolusa izimvu ehlale yedwa ukuze adwengulwe yingonyama hayi ukuthi wayolusa nje kodwa wayonikelwa ezingonyameni ukuthi nezilwane zasendle ukuthi zimudle endle haleluya lento yokungayitholi imfudumalo yayinkulu kuye akayazi imfudumalo yasekhaya i-comfortness yasekhaya akayazi Oh, Nkosi. akonanga lutho akenzanga lutho lo indlela nje azeleke ngayo Obaba babehlale entabeni Bagada abafana abalusayo ukuthi bangahlaselwa izilwane zasendle. Abafana babazi noma belusile ukuthi noma bengenamandla kodwa obaba babagadile lapha entabeni. Ukhona bakhona obaba basentabeni abagada abafana. Kodwa uDavide wayengenababa ohlele entabeni ogada uDavide salusile izimvu. Ngoba uDavide wayewumnikelo enikelwe elwaneni zasendle ukuthi asimudle. Umuzi wathi ngiphakamisela amehlo ami entabeni. Abafana babephakamisela amehlo entabeni bawaphakamisela kobaba. Kodwa uDavide akanababa osentabeni. Uthi-ke usizo lwami luvela phi na? Athi usizo lwami-ke mina luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Athi uJehova-ke lowo akayikuvuma ukuba unyawo lwami lushelele. Athi olondoloza u-Israyeli akozela kalala. Haleluya. Noma engekho ubaba ozelayo alale ongigadile njengoba ngiseyimvini kodwa khona uNkulunkulu ongozeli nongalali. Haleluya. Namhla sekuthiwa kugcotshiwe inkosi kwaJese ethi uNkulunkulu ngizibonele inkosi endlini yakho weJese. UJese wacabangela kulabafana bakhe abathandwa inhliziyo yakhe hayi uDavide. Lalela bazogcotshwa phakathi kwabo kuzogcotshiwa inkosi ungathi ngiyababona bethe omunye inhlambi wena nje athi omunye inhlambi yomunye nje abaze balinganisa ukuthi ngizokukhothamela kanjani mase kuwena kwasho ukuthi ayikho inkosi phakathi kwabo hmm. uthi uthi uSamuel esezogcoba uthi akasekho yini asephelile Jesu amadodana akho uthi khona yodwa ile ehlane emvini uthi uSamuel phuthuma umbize ngoba ngeke ngihambe la engafikanga theme ingena kwathiwa nangoke sukuma umgcobe ngoba nguye wagcotshwa phambi kwabafowabo waqhubeka wabuyela emvini Haleluya. Emvikele uNkulunkulu, emvikele kuzona zonke ingozi zasendle. Kwafika isikhathi lapho abizwa khona inkosi uSawule ukuthi ayo ayodumisa shaye ihapu. Ngoba lapha ehlala uhlala noNkulunkulu, udumisa uNkulunkulu. Uvela abuke nje, uvela abuke nje abese udumisa uNkulunkulu, abuke imvelo, adumisa uNkulunkulu. Athi lapho ngibuka izulu lakho, iy'nkanyezi oyimisileyo, ngibuka athi umuntu yini ukuba umkhumbule, athi wamenza waba ngaphansana kaNkulunkulu, wamqhalisa ngenkazimulo nangobukhosi, wambeka waba yinkosi. Haleluya! Phezu kwendalo yonke. Adumise uNkulunkulu. Amen. Le ndumiso yakhe udumisa wadumisa angiyazi yafika kanjani ebukhosini kodwa yona yafika. Kwathiwa kule kulesimo sakho Nkosi Sawule umuntu ongayilekelela ongakusiza la uDavide akaphethe ikhwama uqhamuka ugaxa ihabhu lakhe lathi balisuka idimoni wahlala phansi umfana wadukisa uNkulunkulu washaya ihabhu wadlala ihabhu umfana wabaleka idimoni haleluya kwaqa kwaqa kwayiwe empini akekho ozobulala umfilisti wathi uDavide kuyakwenziwa yebo kumuntu ongabulala lo mfilisti ongasukile haleluya wamshaya ngesihlilingi ngelengisi ngetshe lodwa lelengisi wafa wanqoba uIsrayeli haleluya haleluya alilizela omama balilizela bathi uDavide ubulele inkulungwane eziyishumi uSawule ubulele inkulungwane zakhe yaqala inkathazo yaqala inkathazo yaqala impi wavula ikheli lama-worms wazingelwa into kaDavide uyayibuka ukuthi nasekhaya impilo ibingemnandi la kumnandi khona kumnandi emehleni noNkulunkulu lapha ehlala noma esayelapha asize khona akumnandi usezofa kwakhona la waqala wazingelwa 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 wahlala endle wahlala emihumeni wahlala kuphi haleluya kunoma kunjalo indumiso yakhe ayinqamuki cela ungifundele ke bishop from verse number 1 18 verse 1 yebo ElikaDavide inceku kaJehova owalikhuluma amazwi owakhuluma amazwi aleli hubo kuJehova mhla uJehova emandisi emsindisile esandleni sezitha zakhe zonke nasesandleni sikaSawule Wathi ngiyakuthanda Jehova mandla ami. Jehova uyidwala lami nenqaba yami. Nomkhululi wami. uNkulunkulu wami uyidwala lami engiphephela kulo. Haleluya. Nesihlangu sami nophondo lokusindiswa kwami. Inqaba yami ephakemeyo. Ngiyamemeza kuJehova odumisekayo ngisindiswe itheni zami. Haleluya. Jesus. Izintaba qhubeka. Izintambo zokufa zangizungelezela. Izikhukhula zokona zangethusa. Intambo zasendaweni abafileyo zangizungeza. Izihibe zokufa zangehlela. Amen. Haleluya. Babaza uNkulunkulu, udumisa uNkulunkulu. Kade uNkulunkulu emsindisa kumaFilisti. uNkulunkulu ube uke wamsindisa esandleni sikaSawule efuna ukumjikijela embhujeka ngomkhonto lithi iBhayibheli washalaza umkhonto wageja wahlaba udonga. Jesus. uDavid uke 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 wa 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 Wathiphiswa umkakhe ukuthi namhlanje ilanga lakho, waphuma wabaleka. Umkakhe wathatha u-teddy bear wawubeka la ukuthi ulale, wawubeka esiqamelweni ukuthi ulale la embhedeni kube ngathi uDavide. Inkosi uSawule wafika wathi mlandeni, wathi umkakhe uyagula. Zathi ithunywa hayi kuthi uyagula, kwathiwa mlethe ngombhede, walethwa ngombhede alele kuwona, wabekwa phambi kwakhe. Makuthiwa kuyahlahlelwa, waphuquka amaqubu kaTeddy bear. Ngoba wayecabanga ukuthi ukuhlahlela ukhanda likaDavide useqedile ngaye. uNkulunkulu wamsindisa. Uma uDavide ebaleke sekhathele ukubhacela uSawule, uyahamba emaFilisti ayoyincengela khona. Ngoba uSawule akazofika la. Ngcono ayincengele kumaFilisti ahlale khona, aphile khona, alwe izimpi zamaFilisti okungcono. Athi usathi kanye nabo uthi wakuyena uDavide lo wabulala uGoliath, lalo wabulala umFilisti. Iphinde isuke biza ukuthi abaleke. One day wayishaya uhlanya, wazenza uhlanya, wavusa amathe, wabuhlanya la. Yathi inkosi bengithe ngifuna uhlanya mina, ngishoda ngenhla ngithele ngimlethe la uhlanya. Waphuma wabaleka. Haleluya. Uyadumisa-ke namhlanje. Haleluya. Ubuka yonke le nto uNkulunkulu ayenzile. Uthi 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 Ngiyathanda Jehova amandla ami, Jehova uyidwala lami nenqaba yami nomkhululi wami, uNkulunkulu wami uyidwala lami. Sengiya engiyaphephela kulo nesihlangu sami asho. My God. Uyamusho ukuthi wenzeni, uyamusho ukuthi wenzeni. Usefika la athi khona intambo zokufa zike zangizungelezela. Kuney'khathi ey'ningi la bengikubona ukufa ngibhekene nakho, kodwa wena Nkulunkulu oyidwala lami nomkhululi wami wangaphumi. Haleluya! Indumiso bazalwane ayisuki nje laphezulu, kodwa isuka ezansi. Wazi ukuthi uNkulunkulu wenzeni. Ngenkathi wazi ukuthi wenzeni, kuvele iphumele indumiso ithola umusho, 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 umusho. Wake wadumisa uMiriam. Wadumisa uMiriam beqeda ukuwela ulwandle olubomvu. Bathi hlabelelani kuJehova ngoba uphakeme. Bathi ingashi nenkweli aluphonso lwakhe. Bathi ubani onjengoJehova phakathi kwawonkulunkulu. Haleluya. Babedumisa lithi iBhayibheli waphuma uMiriam nesigubhu nabanye besifazane phakathi igubhu badumisa kanye noMiriam. Kodwa indumiso yabo yayingafani. Babedumisa impela kodwa indumiso yabo yayingafani. Eyabo isuka lapho olwandle olubomvu. Eyabanye isuka lapho olwandle olubomvu uNkulunkulu emizisa ihhashi nenkwali yalo. Kodwa ekaMiriam isuka emuva. Isuka emuva. Umama wakhe teta umntwana womfana ngesikhathi abantwana babafana bengafuneki bebulawa bephonswa emfuleni. Umnika Miriam indumisa isuka emuva, umama egcina ingane for 3 months. Kumele ife noma inini. Iminute ne-hour lalilikhulu ingane iphila ngoba le ngane ingafa noma inini. Indumiso kaMiriam ibuka uma wakhe ekhapha ibhasikidi ewuhambise ehambisa ekhaya efaka umntwana ewuhambise emfuleni naye. Indumiso kaMiriam ibuka yena confront i-princess indodakazi kaFaro ethi uyafuna ngikufunela umzanyana ozokuncelisela ingane. Haleluya! Uma leyo ngane namhlanje isiyindoda kaNkulunkulu ephakamisa induku phezu kolwandle, ulwandle luvuleke kuhlukane kabili, kube khona umgwaqo phakathi olwandle abahamba kuwo emhlabathini omileyo. Ilapho indumiso kaMiriam isuka emuva. Haleluya. Singadumisa sonke la endlini. Sonke indumiso yethu ngeke ifane. Ngoba uzobheka la usuka khona nami ngizobheka la ngisuka khona. Ngizobheka ukuthi uNkulunkulu wenzeni. Haleluya. Ngizobheka ukuthi njengoba ngiphila mina kumele ngabe kade ngafa. Ngibe sengithi akekho njengawe Jehova emhlabeni nasemazulwini akekho njengawe. Haleluya. Badumisa uDavide. Uthi iy'ntambo zokufa zazingizungezela. Haleluya. Athi ikhukhula zobona zangizungeza. Zangethusa. Athi intambo sendaweni yabafileyo zangizungeza ihibe zokufa zangehlela. Ithuna wayibona liyinto eseduze. Ngicela uqhubeke mfundisi kepha kwenzakalani? Hallelujah. Verse 6. Ekuhluphekeni kwami ngambiza uJehova. Ngakhala kuNkulunkulu wami walizwa izwi lami esethempelini lakhe. Ukukhala kwami phambi kwakhe kwangena ezindlebeni zakhe. Nayo ke indaba yami. Ekuhluphekeni kwami ngambiza uJehova. Ngambiza. Ngambiza ngisehluphekeni. Ukukhala kwami wakuzwa esethempelini lakhe. Ukukhala kwami izwi lokukhala kwami athi langena ezindlebeni zakhe. Amen. Ukukhala kwami kwangena ezindlebeni zakhe. Athi umprofethi uIsaya isandla sikaJehova sifinyeziwe kube singasindisi. Yebo. Le ndlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. Abesethi kodwa ububi benu obanahlukanise noNkulunkulu. Haleluya. Oh, lena ithi uDavide bekungekho bubi obenza indlebe kaNkulunkulu ingezwa. Uthi ngithe mangikhala izwi likaJehova lase liyangena. Langena endlebeni yakhe. Haleluya. Ngicela siye kuverse number, uverse verse number 16. Wenzani Waselula isandla sakhe ephezulu. Haleluya. Wangibamba. Wangikhipha emanzini amaningi. Yeah. Wangophula esitheni sami esinamandla nakubo abangizondayo ngokuba bese bengahlulile. Hawu Jesu. Qhubeka. Bangihlasela ngosuku lwesigemegeme sami kepha uJehova waba yinsika yami. Amen. Amen. Wayeselula isandla sakhe wangibamba wangophula. Ngoba laba bangihlasela base bengehlula. Bazalwane khona ikhathi la sihlaselwa size sizwe ukuthi njengamanje amandla aphelile. Ngilele ngesisu. Amandla aphelile. Anginamandla okulwa. Jesu ngikhathele. Jesu ngikhathele. Ngikhathele ukulwa. Ngikhathele. Yabona lesi simo njengoba singadluli nje Jesu. Ngenelela ngikhathe mina nginamandla. Ngiphelile. Uthi uyathandaza uzwe ukuthi awusho amagama amabili ufika kuye uthi Nkosi ngikhathele. Uthi base bengehluli nalaba abangihlaselayo. Ngoba bangihlasela ngosuku lwesigemegeme sami. Ngoba iy'nsuku ayifani. Kukhona luba oluba worse. Uthi kukhona ozwayo ukuthi yabo namhlanje hayi ngiyayibamba ngiyibamba ishisa-ke namhlanje. Ngiyibamba ishisa. Kukhona ozwayo ukuthi uthi Jesu amandla Anginawo. nawo khathele. Abeselula isandla sakhe. Hallelujah. Haleluya. Alula isandla sakhe. Bazalwane kuzefika ikhathi la uzwa ukuthi umthandazo anginawo. Kunjalo. Kumele uvuke uhlale nje uthi Jesu ngize kuwe. Ngize kuwe ke nje. Kuwe Nkosi. Ngize endaweni ekuthandayo ngize kuwe. Jesu ngize ngilethe mina nje. Ngize kuwe. Anginamandla, anginamagama, ngize kuwe. Hallelujah. Kune language ekhulunywa yinyembezi. Omunye umuntu angeke akwazi ukuyi-understand. Kodwa uNkulunkulu oziletha kuye lezo nyembezi ikhuluma ilanguage ezwakalayo kuNkulunkulu. uNkulunkulu abuka iy'nyembezi igeleza maliqiconsi neconsi ley'nyembezi lisho something kuNkulunkulu. Haleluya! Uthi usukuma lapho uzwe ukuthi ugcwele amandla. Kade ulala uzwe ukuthi amandla wakho uthi uma Walula isandla wangikhipha, wangikhulula. Haleluya. Qhubeka mfundisi. Verse 19. Hallelujah. Wangiphumisela endaweni ebanzi. Wangikhulu wangikhulula ngokuba ebethokoza ngami. Amen. Hallelujah. Nayo-ke indaba engiya kuyona bazali. Okay. Mhlawumbe ngakhuluma kakhulu. Umlezo wami uthi nje phelela kuye. Ah, baba. Akukuningi nje engikumele phambi kwakho ngizothi phelela. Phelela kuye. Thank you, Jesus. Uthi uNkulunkulu wathi mengikhipha ngibeka endaweni ebanzi. Yes. Ngoba ubenjani? Bethokoza. Nginombuzo othi uyathokoza yini uNkulunkulu ngawe? Ngawe ke uyathokoza yini uNkulunkulu? My God. Haleluya. Hallelujah. Mawumile nje phambi kwespiri ukuphenduka ujabula wena ngawe yena uyathokoza yini ngawe? Uma uqhamuka phambi kwabantu bethi hawu nangu, hey hey bonga inkosi, noma bethi sawubona, noma bethi high five, bekujabulela, uNkulunkulu yena uyathokoza yini ngawe? My God. Ujabule yini uNkulunkulu ngawe? uNkulunkulu uthini? Bakhuluma kahle abangane, bakhuluma kahle enkonzweni, bakhuluma kahle abakwaziyo, bakhuluma kahle abasondelene nawe. uNkulunkulu yena uthini? Uthi uDavide into ayemenze uNkulunkulu wangophula, wamkhulula, yingoba ubethokoza ngami. Okay. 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 Ithina yakhe relationship noNkulunkulu. My God. Okay, uyahamba uyomkhonza, uyeza uzomkhonza, siyajabula nathi. Kuhle lokho. Kuhle ukumkhonza uNkulunkulu. Kuhle ukuthi uyeza endlini kaNkulunkulu uzokhonza uNkulunkulu. Yeah. Ngaphezu kwalapho-ke uyathokoza yini? Haleluya. Verse 20. uJehova wangivuza ngokokulunga kwami. Wangibuyisela njengokuhlanzeka kwezandla zami. Hayibo. uJehova wangivuza, uJehova wangireward Yeah. njengokokulunga kwami. Hey. Akuyona into ongayixoxelwa le ukuthi wena akulungile. Kodwa kumele isuke kuwe ukuthi wena unjani phambi kaNkulunkulu. Wena unjani phambi kaNkulunkulu. Yabona bazalwane, kukhona umehluko phakathi kokusindiswa nokuphenduka. Leyo sindiswa uvuma ngomlomo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, abese wenza njani? Uyakholwa enhliziyweni ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyasindiswa. Yes. Sowuphendukile na? Makukhona umuntu ongenela endlini engasindiswanga, sibiza i-altar call la, eze ngaphambili amukela uJesu, phuma ngalowo mnyango noma ngalowo mnyango esenjani? Sesindisiwe. Nathi sisho ukuthi usibanibani alisesindisiwe. Kodwa leyo kuphenduka, yokuphenduka, Iyabiza. yokuphenduka. Haleluya. Sekumele manje uyaphumela phandle ayokwenzani-ke? Ayophenduka. Kusho thina sithi hayi uphendukile. Mangabe ofakazi bazoza bemela bathi ngisindisiwe. Kodwa thina esimaziyo simbuka sithi unjani? Uphendukile. Kulezi nsuku baningi basindisiwe kodwa baphendukanga. Sindiswe wonke umuntu namhlanje. Wonke umuntu kusindisiwe, ngisindisiwe. Kodwa indaba yokuphenduka ikaziqala. Uphila impilo akade ayiphila izolo. Uphila impilo yangonyaka ophelile. Akazashiye lutho, akahlukene nalutho, akayeke lutho. Zimehlula zonke ebezimehlula. Zimehlula zonke. abahambayo. Hey cha useyasonta ngempela. Hayi useyashintshile. Omunye untombazane bamshaya ngempama. Le ngakithi emakhabeleni. Beshayana lo sisi. Bekade wekade engakholiswanga umama. Ekhuliswa ubaba wakhe. Wathi ubaba wakhe mina ngihlala eThekwini wena ngihlala ekhaya. Uyintombazane awunama wakho la. Amfundise ukulwa. Yasiphonsa-ke lo sisi. Wathi ubaba wakhe mina ayikho inkosikazi engiyolwa nayo. Ayikho intombazane engiyolwa nayo ukuthi ishaye wena. Futhi akekho umfana engiyolwa naye. Mina ngiyolwa nendoda kuphela ukuthi ishaye wena. Intombazane, umfana, umama zishayele. Lo sisi wasiphonsa isibhakela uyayiphonsa induku. Ushaya induku, ushaya isibhakela, ushaya konke. Jesus. Sure. Sambisa itende ngo-2002 waphenduka lo sisi. Bafika abafana kade bemsaba. Bathi asibani uphenduke ngempela usindisiwe wathi eh ngisindisiwe. Bathi usindisiwe ngempela uthi eh ngisindisiwe. Wathi manje afaka impama shika kwenza uthi ngathuli uthi aqhuma impama. Wathi wa. Uthi ngezwe inyembezi zishisa emehlweni. Kwabiza ukuthi ngithi Jesu. Nayizwa. Phela mawufuna ukuphaphamisa umuntu nje, mawufuna nilwe, ngiqale ngempama. Impama izomfudumeza. Awumqali ngenkupho nje, umqale ngempama khona ezoba ready for ukulwa. Yangena impama ukuthi ngezwe kushisa inyembezi emehlweni ukuthi ngezwe ukuthi ngathi awu Jesu. Uthi ngathi goba msenge zidle imbuzi. Haleluya! Wenzani usisi wabantu uyaphenduka. Ufikwe yithuba lokulwa kodwa ungasalisebenzisi ngoba usenjani? Uphendukile. Wathi aphuma lapho lo mfana wathi hey bafuna uphenduka ngempela usibani bani. Phenduke ngempela usibani bani. Lento yokuphenduka kuyona into yosuku olodwa, into yemihla ngemihla. Haleluya! Uma kade ubhema waswamukela uJesu wasindiswa, uyafika umzuzu wokuqaleka abese ungabhemi. Yebo, vele ungabhemi. Ngenkathi ungabhemi wenzani? Uyaphenduka. Baqhamuka nabanye abazothi skefu awuthi uthi shaya kabili nje donsa uthi hayi isho le nto ithi kodwa ngoba phela uyawazi nje. Haleluya. Fikile umsuku wenzani uyaphenduka siphenduka umsusu nomsusu uma ngathi uyithathela unganikwanga. Uyibona impahla yomuntu ihleli kabi ingaqoqekile. Ubona ukuthi ngabe sengiyayiqoqa. Le cellphone engathi ilehleli kabi ilahlile ngabe sengiyayiqoqa. Kodwa ngenxa yokuthi sengenze njani? Ngiyaphenduka iphendukile. Ngiyeka nomhleli kabi. Hallelujah. Uthi kuDavid uJehova wangivusa njengokulunga kwami. Haleluya. Wangibuyisela njengokuhlanzeka kwezandla zami phambi kwakhe. Bazalwane uNkulunkulu uyavuzana. uNkulunkulu unama-rewards. Haleluya. uNkulunkulu uyanika umvuzo. Yazi khona into ongayenzela thina singasho nokuthi siyabonga. Kodwa akulona ize enkosini. uNkulunkulu ngeke akuyeke. Ngeke akuyeke. uNkulunkulu uletha umvuzo nomnca nokwenze ucabanga ukuthi kuncane nakangakanani kodwa uNkulunkulu unomvuzo. Amen. Haleluya. uNkulunkulu unomvuzo. Sizoke siqoqe imivuzo ngokwenza kahle phambi koNkulunkulu. Haleluya. Siye kule ndaba ebesiqale kuyo bazalwane. Qhubeka mfundisi verse 21. Ngokuba ngisigcinile indlela zikaJehova, angimukanga kuNkulunkulu wami ngokushintsha. Ngigcine indlela kaJehova ngangamuka kuNkulunkulu ngani ngokushintsha. Angimhliphizelanga uNkulunkulu. Angimshiyanga, ngidelelanga, ngishiyanga ngidelelile kuNkulunkulu. Angiyekanga uNkulunkulu. Haleluya. Angihliphizanga. Ngigcinile indlela zakhe. Haleluya. Bazalwane, ukugcina umyalo kaNkulunkulu kunomvuzo. Ukugcina nje umyalo kaNkulunkulu. Athi athi omunye umhobi, umhubi athi enhlizweni yami ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingoni. Hallelujah. Ngiyagcina. Ngigcina enhlizweni ngiyalonda ukuze ngingoni. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Verse 23. Ngokuba ngangiphelele kuye. Yeah. Ngabuxwaya ububi. Yeah. uJehova wayesebuyisele kimi njengokulunga kwami. Okay. Njengokuhlanzeka kwezandla zami phambi kwamehlo akhe. Amen. Izothi phelela kuye. Uthi uDavide konke lokhu uNkulunkulu akwenzile ukwenze ngoba ngangiphelele kuye. Uphelele uSimakade. Asikhulume leyo ndaba bese siyathandaza egameni likaJesu. Uphelele na? My God. Uphelele na kuye? Kwesinye isikhathi bazalwane le nto yokuphelela inama challenges. Kunenhlupheko ozozihlupheka ngoba uphelele kuye. Kunezitha ezizokufikela zilwe nawe zifuna zikufuna ufile, zifuna ukuphila kwakho ngoba uphelele kuye. Kunegemegeme esizokwehlela abantu baze bathi awu besithi uyakholwa kanti uphi uNkulunkulu wakhe. Size ngoba wena unjani? Uphelele kuye. Hallelujah. Kunezinto ozothandaza uyicele ungazitholi kube ngathi awuphendulwa. Hayi ngoba kunjani ngoba unjani? Uphelele kuye. Uma iBhayibheli likhuluma ngoJobe lithi wayeyindoda elungile, indoda emesaba uNkulunkulu, indoda ebalekela kubi. Haleluya! Engenasici. Hey, hey, uphelele kuye. My God. uJobe indoda elungile ebalekela kubi, emesaba uNkulunkulu, engenasici. Ephela hayi kofakaza uNkulunkulu. Hallelujah. Uqala kuthiwa ngicela ufunde mfundisi. Hallelujah. Uvesi 1 wakhona nje. Hallelujah. uJob chapter 1. Uvesi 1 wakhona. My God. Kwakukhona umuntu ezweni lasewuzo ogama lakhe lalinguJobe. Lowo muntu wayengenasici elungile. Wayebesaba uNkulunkulu, wabalekela okubi. Ezweni lase-Uzi. Iqala indoda ithi iqala indaba ithi kwakukhona indoda ezweni lakuphi? Lase-Uzi. Indoda elungile emesaba uNkulunkulu ebalekela okubi engenasici. Yebo. Cela uze uvesi number 8. Wayesethi uJehova kuSathane, inhliziyo yakho iqaphele inceku yami uJobe na? Ngokuba kakho onjengaye emhlabeni. Kuphi-ke manje? Emhlabeni. Qhubeka. Umuntu ongenasici nolungileyo omesaba uNkulunkulu obalekela okubi. Amen. Hallelujah. Qale kwathiwa Davidson. Ezweni. Sekukhona indoda eDavidson engenasici. Yeah. Yeah. Uyayizwa leyo? Hayi, kuthe mase kukhulunywa noSathane phela kuphela bazalwane masikholwa sikholwa phambi kaNkulunkulu. Sikholwa phambi kaSathane futhi. Noma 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 ngingazikhohlisa ngithi ngokaNkulunkulu uSathane uyazi ukuthi nange sayikhohlisa ngithi nje uyazi ukuthi lona uyayizwa leyo. uNkulunkulu wayesuyafakaza wafakaza ngoJobe phambi kaSathane. Wathi emhlabeni wonke akekho njengoJobe. uNkulunkulu akasakhe uzi kodwa uthi emhlabeni wonke akekho njengoJobe. uJobe indoda engenasici kusho uNkulunkulu noSathane uyafakaza. Ufakazi nokwazi lokho. Hallelujah. Wathi uNkulunkulu uJobe indoda engenasici ebalekela uNkulunkulu indoda elungile. Hallelujah. Yamesaba uNkulunkulu. Balekela okubi. Azimnethe kuJobe. Zamnetha, zamnetha, zamnetha baze bafika abazalwane akholwa nabo. Bazothi Jobe le nto yakho isekhona. Wonile wena uNkulunkulu. Vuma izono zakho wena Jobe. Haleluya! Zamnetha bakhuluma bashintshisana bathini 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 abangani bakhe. Abangani bakhe abamazi uNkulunkulu. Kodwa haleluya bahluleka uku-understand isimo sikaJobe. Baningi abazalwane bethu abalinyazwe yithi ngemilomo yethu. Sabakhipha ngomnyango bahamba bafa baze bafa baye esihogweni bangcwatshwa bahamba baye esihogweni ngenxa yokuthi thina asi-understandanga isimo sabo. Uthini manje? Thank you Jesus. Uphi umfowenu? Thank you Jesus. Ngoba wena umlindi umfowenu. Thank you Jesus. Uthena ubona isimo sakhe wathini? Athini amagama owakhulume kuye? Utheni uma ubona isimo adlula kuso? Haleluya! Jesus. Uphi umfowenu? Ngoba wena umlindi umfowenu. Haleluya! Wahlala uJobe wahlala uJobe abazalwane sebekhulume konke abebefuna ukukhuluma waqhubeka womethemba uNkulunkulu. Indoda elungile engenasici. Haleluya. Amen. Indaba yakho ngiyithola ekugcineni sithi uNkulunkulu ngibathukuthelele abangani bakho. Uxolo labo ngizolivuma uma bexoliselwa wena Jobe. Haleluya. Nkosi yami. Hayi uNkulunkulu. Base ngifuna ukuthi uma uphelele akusho ukuthi uzodla ama-fish and chips every day. Uzohamba kutharoda amavanga lapha amavanga ekho khona. YeNkulunkulu. Ngoba uphelele uNkulunkulu. My God. Sihlala kuJesu sisinetha siqhubeka siphelele kuye. Uthi uDavide ngangiphelele kuye. Ngamxwaya ububi. Ngangiphele. Hawu Davide usho ukuthi indoda uhlala ehlathini uhlala ehlala uhlala emkhetheni. Uswele ukudla. Uzocela uzocela konabhali phelele. Ngaphelele kuye. Thina sihlala emizini wena uhlala entabeni njengenyamazane kuyithini indaba ya hayi bazalwane. Haleluya! Ngaphelele kuye ngabuxwaya ububi angisukanga kuJehova ngokushinga. Ngayigcina imiyalo yakhe nemithetho yakhe. Ngizothi bazalwane le nto yokuphelela inama-challenges. My God. My God. Wathi omunye ngiyesaba ukukholwa ngibe serious ngoba uma userious uhlupheka kakhulu. Ngizothi khona ube serious. Ube serious ngokukholwa. Phelele. Uphelele kuye. Hallelujah. Hallelujah. I've been blameless before the Lord. uDavide akanamahloni ukuthi ukhonza uNkulunkulu e-blameless. My God. Noma kunjalo zamnetha. My God. Uziphendula uhlanye nje ku-blameless kodwa. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yo. Hallelujah. Ithini indaba yakho? Hallelujah. Ungasho nje koDavide ukuthi ngiphelele phambi. Hallelujah. Ungasho yini namhlanje ukuthi Hallelujah. phambi kwakho uNkulunkulu ngiphelele. Ah baba. Usibonile kuseni. Ungasho yini namhlanje? Hallelujah. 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 Yazi uElizabeth wamkhonza uNkulunkulu lo wamama. Enomyeni wakhe uZakaria. Babokhonza uNkulunkulu. Bethembekile bekhuphuka baye ethempelini. Ayakwenza inkonzo uZakaria qede. Baphume behambe bengena umntwana. Bonke abanye banabantu bafike nabantwana babo bazokhonza nabantwana babo bona banamntwana. Baze bakhula baguga baba badala. Bangayiyeki. Yeka ukukhonza uNkulunkulu. Alikho ilanga uZakariya no-Elizabeth abaphutha ukuyokhonza uNkulunkulu bephuthiswa ukuthi uNkulunkulu ngizokukhonza kanjani umntwana singenaye. Hey. Yebo. Yeah. Simkhonza uNkulunkulu senzelwe. Singenzelwanga. Simkhonza uNkulunkulu singenzelwanga. Ngoba simkhonzela ukuthi usinike iphathwayo. Simkhonzela ukuthi uNkulunkulu. My God. Hallelujah. Simkhonzela ukuthi ubani. UnguNkulunkulu. Asimkhonzela ukuthi usinikeni. Yeah. Uh-uh. Yingakho kulezi zinsuku singasenabo ubufakazi. Yabona. Maqala bazofakaza uzosukuma ngoba uphethe ikhiye zemoto dlala isikhiye bazalwane. Ngiba uNkulunkulu, uNkulunkulu ungiprovide ngemoto. Okay. Ufakazi lo. Ufakazi bakheke lo. Bazalwane ngithi angifakaze thola ipromotion. Kuhle nezo bazalwane. Awu. Akukubi. Kodwa ubufakazi bokuqala obokuthi kwenzakaleni kuwe. Yebo. Iy'moto siyayidinga azize Ya. nama-promotion aweze siyawadinga sibonga uNkulunkulu ngawo kodwa before sifike emotweni Ya ya ya. Wenza. uhamba ukwenzeni uNkulunkulu kuwe. Amen. Siyibona imoto siyabonga siyajabula, siyibona ipromotion siyawubonga umsebenzi siyajabula. Haleluya! Hallelujah. Kodwa kahle kahle wenzeni uNkulunkulu kuwe? Ithini indaba yakho nokuhlanzeka kwezandla? Zihlanziwe na izandla? Jesus. Umyalo kaNkulunkulu ugciniwe na? Siyabonga ukuthi umsebenzi ukhona. Bazalwane, Hey. i-main purpose yokuphila komuntu emhlabeni ukukhonza uNkulunkulu umuntu engcwele. Jesus. Uthe uNkulunkulu ngiyakuba ngcwele kimi njengoba nami uNkulunkulu wenu nginjani ngingcwele. Amen. Hallelujah. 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 Akumelanga sishalazele le ukuba ngcwele. Siba ngcwele sibasha, Hallelujah. sibe ngcwele sowobaba, sibe ngcwele sowomama. Haleluya! Angathi ubaba memele ngaphambili ekhuluma noma eseve ebandleni, umama azafise ngathiwa singahlala la esontweni singabe sisahamba ngoba ekhaya Kuyafiwa. omunye umuntu enkonzweni omunye umuntu ingelosi ayingenamaphiko bese ekhaya ibhubesi. Uma ngafisa ukuthi engathi nobaba bengahlala esontweni nkosi yami ukuze nje abone izinto nesimali sikababa kungcono am-ayinele amlungisele ukuthi asambe baba sesontweni ngoba uzofika enkonzweni abone isimayili bese ekhaya isimayili asikho. Siba ngcwele njengoba uNkulunkulu enjani engcwele. Haleluya! Hallelujah. Abantwana baze bathi hawu mama mese sontweni ave nice akafika ekhaya ukhahlela kwasana. Hey umama nkosi yami uright umama umile. Awu. Emunye. Umama mbili Awu kahleni baba. mese ekhaya ngomunye mese enkonzweni womunye. Niyakuba ngcwele kimi njengoba mina uNkulunkulu wenu nginjani ngingcwele. Baba siyabonga. Thank you. Kamphelele kuwe ungasho imama. Haleluya! Ungasho imama kufakazele ingane zakho sithi impela izulu makuthiwa likhona owethu mama uyongena egijima. Hallelujah. Zikhona yini iy'ngane zakho ezingakusho ngawe? Hallelujah. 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 Haleluya! Hallelujah. Ama-siblings akho sisi noma bhuti angasho yini ukuthi hey thina sinosisi noma sinobhuti okholwayo ekhaya? Uyasebenza kodwa akathengi ngisho isinkwa. Uyasebenza sazi ngisho uplastiki wakhe la angene uphethe. Haleluya! Hayi phela malifika ivangeli ifundisa ukuthi insizwa iyondla. Kunjani? Iqale yondla unina ukuze ikwazi ukondla unkosikazi Yondle nje. Uzomazi kanjani unkosikazi ukuthi uyagqokiswa uma ungabazi uthengela uma wakho ngisho irole elilodwa nje? Phinifa. Phinifa. Awumthengeli ngoba engenakho kodwa ufuna ini isibusiso. Yes. Ngenkathi ethi mntanami ngiyabonga uNkulunkulu akubusise. Hallelujah. Sithi Oh Jesus. Baba siyabonga. abangane badla kahle. Thank you Jesus. Fika usufuthe ekhaya usu-right. Awusiyaphakela nani ikhabishi hayi ngi-right. Kanti udla inyama laphaya. Ushisa inyama. Kanti udla ama-ribs laphaya. Nkosi phela. Thank you Jesus. Thank you. Akadliwa ikhabishi. Thank you Jesus. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Malifika ivangeli liyashintsha. Awusisi usindisiwe kodwa usangena egemini. Akuzona ezami lezintsha nje akulona igemu lami namhlanje. Akulona igemu lami namhlanje. Ayishiye zigoli ashaya ikwayikwayi lakhe. Usehamba useyenkonzweni ngoba bengelona igema lakhe. Igema. Khuluma moya ngcwele khuluma. Ya ya ya. Hallelujah. Phila voco. Uzoyishiya kanjani izinja ingcolile ubuso othi ngangiphelele kuwe. Ungasho yini ngesibindi uthi ngangiphelele kuwe. Injani sana. Hey Nkosi. Hey. Baba siyabonga. Bakhala ngokuvila ekhaya uthi uyaphuma bayakukhomba bayakuhlabela uyosithela ngebhayibheli. Basale baqoqa imesi yakho. Akuhlabela. Baba siyabonga. Bakuhlabela. Bathi hayi bosifuna sihamba vangeli lapho. Akahambi uyahamba vangeli hayi. Hallelujah. Ivangeli lo. Ungasho ukuthi ngangiphelele kuwe. Ah. Sibongile Nkosi. Ah. Hayi. Hallelujah. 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 Ukukhohlisa kona kunjani? Ah. Yebo. Ukukhohlisa kona kunjani? Ukukhohlisa kona kunjani? Yes. Zingaki ingane zabantu osuyikhohlisile? Noyinikeza ithemba elingekho. Jesu. Uyinikeza ithemba elingekho. Hey. Mhlawumbe Nkosi yami nje usemthandazweni ucabanga ukuthi yimina nje unkosikazi wakhe. Kanti cha uve ubani udlala ngaye nje. Khohlisiwe. Uyamkhohlisa. Ah my God. Naye ahamba akhohlisiwe mhla wabona ukuthi inkohliso lo ahamba aphumele ngaphandle ayodliwa yimfene ngaphandle zasehlathini. Khohlisiwe. Awu Nkosi. Hallelujah. Hallelujah. Linjani ivangeli lakho? Bangafakaza yini kwini ngawe? Bangafakaza yini omakhelwane ngawe? Ngangiphelele kuwe. Ngabuxwayo kuwe. Hallelujah. Verse number 24. uJehova esebuyisela kimi njengokulunga kwami njengokuhlanzeka kwezandla zami phambi kwamehlo akhe. Uyisho uyayiphinda le nto David. Ubeyishilo, uphinde uyayisho. Uthi impilo yami ihlanzekile phambi kaNkulunkulu. Wayesebuyisela kimi njengokuhlanzeka kwezandla zami phambi kwakhe. Wabuyisela kimi njengokulunga kwami. uNkulunkulu wangivusa. Hallelujah. My my my. Siseselapho yabo abazalwane. Ngihlushwa ile nto yokuba blameless phambi kaNkulunkulu. Eish. Cela sifunde uMathewu chapter 7 uverse 21. Oh Jesus. Matthew 7. 7. Verse 21. Asibabonke abashaya kimi ukuthi Nkosi, Nkosi, abayangena embusweni wezulu. Uphela wenza intando kaBaba osezulwini. Asibobonke abashoyo kimi ukuthi Nkosi, Nkosi, abazongena. Kuphela ophelele. Kuphela owenza intando kaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Asibo bonke abashilo kuJesu bathi Nkosi abazongena. Bazalwane phela asikholelwa kona ukuthi ukwenza i-friendship nje. Yebo. Chitha isizungu nje. Enye ama-sports. Ukuthi hayi abanye babe egrawundini mina ngizoya esontweni. Sikholelwa ukuya ezulwini bazalwane. Lithi iBhayibheli asibabonke abathi Nkosi Nkosi abanjani abazongena. Kuphela wenzeni? Intando. Uzoqhubeka mfundisi. Kunamavesi Kuphela wenza intando kaBaba osezulwini. Abaningi bayakuthi kimi ngalolo suku, Nkosi, Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho? Mana abangakanani? Abaningi. Abayingcosana. Abaningi. Ngocomplaina nje abaprofethi abathathu. Abaningi. Abaningi bazothi kimi asiprofethanga yini ngegama lakho? My God. Hawu! Abesathini uJesu? Nkosi, Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho? Sakhipha amadimoni ngegama lakho. Saphulukisa futhi, ya? Senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? uJesu aphendula athini? Khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi. Sukani kimi nina benzi bokubi. Lalela usuyabona lento ukuthi lento yokukhipha amadimoni ukuthi ayikwenzi uqualify ukuyongena kuphi? Lento kuba umprofeti ayiqualifies. Angithi yabona ukuthi bakhona abaprofethi kuthiwa abantu ngathi abalezi iy'nsuku esiphila kuzona abaningi bazothi asiprofethanga yini ngegama lakho. Akujesu sukani kimi nina benzi bokubi angizange nje angizange ngina esho kubaprofethi wena usubathulela isigqoko wena usubathulela isigqoko. Ha Nkosi yami akaprofethi akaprofethi. Woo prophetess. Prophetess of God. Akujesu angikaze ngikwazi. Nkosi yami. Hallelujah. Kwenze njani? Uthe profetha, waprofetha ngesiphiwo, wayenga wase wangaphelela. Character. Wangaphelela. Isiphiwo sikhona, kodwa i-character iyabheda. Isiphiwo sikhona, bazalwane asizungena ngeyiphiwo ezulwini. Akusona iy'phiwo ezingenisa ezulwini. Ukwenza intando kaNkulunkulu. Uyenza uphelele kuye. Hallelujah. Phelele. Yenze ngokupheleleyo. Yebo ukhomba amadimoni avalelisa phuma. Kodwa ithini-ke i-character yakho? Sesingaze sihloniphane ngey'phiwo nje Bishop. Archbishop. Sihloniphane ngey'phiwo. Mama ama-office. Awukusebenza. Isiphiwo sokusebenza. Esokwenza inkonzo. Hallelujah. Esokwenza inkonzo. Sikhonze ngenkonzo yakho. Sibonge uNkulunkulu. Uphumela phambi uyophelela. Uphila ukuphelela. Ngoba hallelujah. Akuna list yabaprofethi. Ayi nali izulu labaprofethi. Nali izulu. Nali izulu labavangeli. Omfundisi udludla bangene ngapha. Nali izulu. Ngoba umuntu uyashumayela kuphenduka abantu bekhala inyembezi asuka lapha ahamba etshwaleni. Kuyenzeka. Hallelujah. Asifundise sibambe sithi ngqi asuke lapha ahamba emkipitweni wakhe. Uphiwe nje. Uzohamba naye, uzohamba kade ephiwe. UNkulunkulu akaphuci. Akaphuci uNkulunkulu. Mese kunikile nje akabe sasithatha. Noma usungenzani ke naso uhambe uyothakatha naso esakho. Kunjalo. And uzokwahlulelwa ngaso. Uqede uhambe uyosha esihogweni. Angikaze ngikwazi. Uthi uJesu ngiyothi kubo ngiqinisile ngithi kini angizange nginazi hambani kimi benzi bokubi. Noma usudumisile usifaka kwelesithathu. Ucaba ukuthi sifakwe wena. Ithina siweza connect. Uthemba ukuthi ngimkhumbula uJesu umhlengi ngimkhumbula amalanga wonke savele saconnect. Akusiwuwe sifakile. Asifakanga. Amen. Thina siconnectile. Hallelujah. Thina siconnectile. Amen. Hallelujah. Kade lapha ngiyocima ukoma. Ngebhiya ngamabhiya amabili. Uthi hayi kona angibafakile ezulwini. Awu. Uyazikhohlisa. Ngaphelele kuwe. Ngabuxwaya ububi. Zothi bazalwane asimkhonze uNkulunkulu. Siphelele kuye. Asibe ngcwele. Siphelele kuye. Simkhonze uNkulunkulu ngothando. Sithanda uNkulunkulu. Omthanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakhe, ngawo wonke umphefumulo wakhe, ngayo yonke ingqondo yakhe. Haleluya! Thanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Awukwazi ukuthi usindisiwe ube nenhliziyo embi. Kunabantu ongabaphiwe, kunabantu ongabathandi. Awumthandi kanjani nje ngoba usithanda, ngoba umfanekiso kaNkulunkulu kuthi uyamthande njengoba uyithanda. Thanda lo njengoba unjani uzithanda. Muthande njengawe. Uma uzifisela kuhle, ufisela kuhle naye. My God. Haleluya! Uma ufisela abantwana bakho okuhle, fisela abantwana bakhe naye. Umenzelwe kahle, ujabulele mubongele ungamhleli ubona. Sure. Uthanda nalabo abangathandeki. Ngisho ukuthini bakuthi abangathandeki, ngisho ababonile. Ubathande bebonile, ubathande bengakuthandanga, ubathande bekuzonda, uqhubeke ubathanda. Kusho umyalo wathi thandani izitha zenu, nibakhulekele abanizingelayo. Thanda. Jesu. Haleluya. Thethelela. Mina uDavide ngangiphelele kuDavide wathethelela. Wake wathethelela uShimeyi, uShimeyi emthukile. Uthe mebuya lapho wabuya wangambulala. Wake wathethelela u-Absalom kanti emzingela efuna ikhanda lakhe. Wathi masebelapha sebephuma beyempini, wathi anoyigcina insizwa. Awu madoda. Hawu uthini? WeJowabe uzwile utheni uthi anoyigcina? Kwenze njani umthethelele? Aya. Umthethelele impi ingakabi. Awu. Hayi, hambani niyempini kodwa insizwa lo yenze njani? Yona le mzingela usekubalekeni ngenxa yayo. Kodwa uthini? Anoyigcina insizwa. Kodwa Nkosi. Siyathethelela. Nako ukuthethelela sikuyela kuNkulunkulu. uNkulunkulu akunamandla. Nangu usibanibani. Anamandla okumthethelela. Ngiwacela kuwe ngoba uthe angithethelele njengoba nami ngithethelelwe. Hallelujah. Awu Jesu. Hallelujah. My my my. Awuthetheleli ngoba ukwenzeka ukwenzeka kabi kancane. Yeah. Noma ekwenzeka kabi kakhulu menze njani? Thethelela. Hallelujah. Yabona uDavide eshiswa intethelelo wathi usekhona yini osele endlini kaSawule ukuba umenzele umusa kaNkulunkulu na. Haleluya! Kwenzenjani ushiswa intethelelo yokuthethelela uSawule obemzingela. Jesus. UJoseph ethethelela wathi Ningayithukutheleli ukuthi nadayisa ngami. Ningabi buhlungu. Ningayithukutheleli ukuthi nadayisa ngami eGibhithe. Akinina enangise eGibhithe, kwakuwuNkulunkulu owangithuma phambi kwenu ukuthi ngimlondolozele impilo. Kwenzenjani Josefa? Ngiyaphelela. Ngiyaphelela. Haleluya. UStefane bemkhanda kamatshe wathi baba ungababaleli. Nkosi siphambene. Wenzani Stefane? Ngiyathethelela ngoba ngifuna ukufika kuNkulunkulu njani. Ngiphelele. Ngangiphelele kuwe. Ngabuxwayo kuwe. Verse number 30, Amahubo chapter 18 verse 30, sithandaza. Verse 30. Verse 30. Indlela kaNkulunkulu iphelele. Izwi likaJehova lihlanzekile. Yena uyisihlangu kubo bonke abaphephela kuye. Indlela kaNkulunkulu injani bazalwane? Iphelele. Asithi bazalwane indlela kaNkulunkulu iphelele ngoba izinto zihamba kahle nezwe bazalwane. Noma yehlela ishona kabi ezansi. Injani bazalwane? Phelele. Noma ngabe iyakhuphukela injani bazalwane? Noma ngabe ngizwa ubuhlungu kuphuma iy'nyembezi zihlangane esilevini kodwa indlela kaNkulunkulu injani? Iphelele. Noma ngabe akuthoba behli ngenxa yenhlungu nesimo engidlula kuso kodwa uNkulunkulu indlela yakhe injani bazalwane? His way is perfect. His way is perfect. His way is perfect. Ilungile indlela yakhe iphelele. Mafundi u-Exodus uthi kwathi lapho uFaro, Exodus 13 verse 17, kwathi lapho uFaro esebavumela abantu ukuthi bahambe, akabaholanga uNkulunkulu ngendlela enqamula ezweni lamaFilisti noma kwakuyiyona yayiseduze, kodwa wabagwegwisa ngendlela yaselwandle. Kwabenze njani bazalwane? Wabagwegwisa emehlweni abo. Indlela kaNkulunkulu yayibonakala iyisigwebo, yayibonakala igwegwile ukuthi uNkulunkulu bese kanqamula la sifike kanani, why manje siyele siyelwandle sagwegwesa manje njengoba igwegwesa nje ngoba injani? Iphelele. Ithini le? Ithi uNkulunkulu akenzi kithi ngendlela thina esifuna ngayo, kodwa wenza ngendlela yena afuna ngayo. Leyo ndlela yakhe perfect. Haleluya, i-perfect. UJob hanjena abantu ngoba indlela yakhe injani? I-perfect. Bantwana bonke. Noma behamba ngosuku lokhu, indlela kaJehova injani? I-perfect. Lalela, uthi uDavide ngangiphelele kuye ngabuxwayo ububi, uNkulunkulu wayesebuyisela kimi njengokulunga kwami. Ithi lena awugcini usendleleni enjani? Egwegwile, kodwa ekugcineni uyaphumela ngaphesheya. Akuthiwa hlabelela noma usibona ngasehlaneni, kodwa kuphi? Ngaphesheya. Emva kwenhlupheko ohamba kuyo ngenxa yokulunga, ekugcineni uNkulunkulu uyakuvusa. Hallelujah. Akuvuze kubangala abantu babamba ongezansi. Hallelujah. UJoba akagcinanga efelwe abantwana, kodwa waba nabantwana, lithi iBhayibheli Babahle kakhulu. emhlabeni kunabantu bonke abakhona emhlabeni. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Emva kwenhlupheko uJoba angena kuyona ngenxa yokulunga, imfuyo yakhe yayi-multiplied. Uma kade ku-500 kwakuyi-1000. Haleluya. Hallelujah. Unkulunkulu wadablisha yonke into kaJobe. Ngizothi hlala phelela noma ungadlula enhluphekweni, phelela noma singakuletha, phelela, ekugcineni kuzodabulishwa konke. Hallelujah. Hey. Baba, Sesiyathandaza egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Sesiyathandaza egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Mavala iBhayibheli lakho Thank you, Jesus. bese uphendula lo mbuzo enhliziyweni yakho Thank you, Jesus. othi ngabe uphelele na kuJehova Thank you, Jesus. phambi kaNkulunkulu njengoba umkhonza nje. Njengoba umkhonza nje uNkulunkulu, uzomkhonza uNkulunkulu uphelele nami. Makuthiwa uJesu uzobuya ngo-half past one nje namhlanje. Uyahamba yini wena? Kodwa uJesu ngo-half past one uyafika uzolanda ibandla lakhe. Uzohlwithwa yini wena? Uphelele na? Uphelele na? My God. Uphelele na? My God. Ngizothi phelele. Uphelele yini? Noma uJesu angafakaza ukuthi azange ngikwazi. Sisize Nkosi. Hallelujah. Uma wazi ukuthi awuphelelanga, uma wazi ukuthi mina nje kumele uma ngiphuma ngalo mnyango ngiyolungisa u-1 no-2 no-3, uthi Nkosi ngisize ngiyolungisa u-1 no-2 no-3, vele usukumele ukhona uze ngaphambili sithandaze nawe egameni likaJesu. Hallelujah. Size Nkosi. Angithandi ukuncisha lelo thuba.